usuthweleke seyifikile ilwane zihleli isigodlweni ziyakutshela ukuthi enzani, ziyakutshela ukuthi imali izoyenza kanjani, ziyakutshela futhi ukuthi zizosebenza nobani abakufisela into enhle ukuthi yenzeke imali, obani ekumele ubasuse abangakufisela into enhle. Mase zikunika ingqinamba zithi su7 la, njengoba su7 asinabo abantu esizolala nabo. Kushuthi indoda kufuna yenzeni manje? Indoda bawu7 funa indoda ngoba hayi ukuthi yona ezolala nalabantu, ilaba abafuna umuntu abazolala naye. Umehluko abakwazi ukuvela bayolala nalowo muntu ngendlela yawo because abanayo into yokwenza ipenetration. Bafuna le ndoda ngoba bazoyinika ingcebo. Hayi madoda, ningixolele ningikhuze mase ngikhuluma into engafanele ngizisho, ngiyazi akufanele kodwa mazinga phezulu kwakho ngikhuze mfethu, angifuni ukunitshela information ezongicindezela because azinayo into yokwenza ipenetration. Sezofuna le ndoda ngoba ziyayinika imali, seyifuna le ndoda ukuthi yenzeni, ihambe iye emaclubini, ihambe iye endaweni la khona amantombazana alahlayo. Ngenkathi uya endaweni yomnandi, thengela labantu utshwala noma ngabe bamalini, it doesn't matter. Mawusubathengelile vele masebedakiwe abasekho in sober senses, okusho ukuthi lezi lwano ohamba nazo sekulula ukuthi zilale nalo muntu. Zizolala kanjani? Uma zu4 hamba nabangani bakho abaku4, uwena ozothenga kodwa abangani bakho bazokwenzani? Bazophuza utshwala bakho nabo ngoba nabangani bakho besilisa don't worry ukuthi badle imali yakho. Okusalayo ama private parts abo azosebenziswa into zabo ukuthi abalale nalabantu mase kubenefit into zabo ngoba badle imali yami. Uma ngabe zu2 esesigodlweni, thola abangani abawu2 enizoshaya ulife nabo. Uqale ukuthi yindaba ehamba nalabangani abakhe angahlukani nabo, is because labangani sebesebenziswa izilwane zakhe. Ingakho mabefika abangani bakhe bayamkhothamela, yebo uhamba nabo mase kuyongenwa izingane. Lezi izingane ezingenwayo azingenwa wena, azingenwa abangani, zingenwa ubani? Zingenwa ilezi izilwane ezihamba kodwa zisebenzisa laba ngoba azifuni ukubonakala. Zingena kulabangani, awubatshela abangani bakubona umalume nje unemali yonke, awubatshela ukuthi imfihlo yakho yini ukuthi ube nemali engaka. Babona ubaphakela nje be happy, bagibela imoto zakho, kanti izilwane zakho zingena kulabangani bese kuyongenwa amantombazana. Intombazane ekulalwe nayo isuke izothwetshulwa amandla ayo, yabona, bese yabuya izoba nezingqinamba zokwenza imali zokushada nani going forward because amandla ayo ayathwetshulwa. Azokwenza imali kulomuntu. Uma ngabe uwumnomzane ufuna impilo yakhe ihleleke, kumele endlini mawufuna uba nomuzi kumele abe khona unkosikazi. Kodwa unkosikazi uyamprotecta, awufuni abe ingcenye yalabangani ophuza nabo, oshaya indawo. Awufuna abe ingcenye ukuthi alalwe zilwane zakho. Izilwane zakho ufuna zilala abanye abantu, hayi umngakho. Ingakho umngakho uzomshiya endlini. Imistake azoyenza umngakho uzothi maye kubona ukuthi uyaqonywa, bese yabona, besenzani? Beselwa nawe. Bengabelwa nawe uqonda ukuthini? Lezi zinto oyilandile wangamtshela umngakho. Umfazi uqonda ukuthi azingayi koyijabulisa ngoba izilwane ziyabuthanda indaba zobumnandi nokulala namantombazane, yabo, ukuze ithobule inhlanhla ukuze ucebe ndoda. Ngenkathi umkakho elwa nawe uyaphazamisa. Akaphazamisi wena, uphazamisa lezi izilwane. Izilwane izolwa nawe zithi uyambona umkakho, nawe usuyaqala uthi angisayi kuleya lifestyle, angisayi kuyona, angisayi lebesoya khona namantombazane ngoba usaba umfazi. Ziyabuya zilwa nawe mase ivala imali. Mazivala imali mase ziyaqala, bese uyakhala wena ungena esigodlweni bese zithi ukuze imali yakho ibe ningi. Suyabona kumfazi ubulawa nini? Ukuze imali yakho ibe ningi kunomuntu osiphazamisayo, mawungabulala yena izoba ningi imali ozoyithola. Ngoba indaba ngiyamthanda umfazi wami, angifuni naye nani shutha uyifuna ingcebo. Mawufuna ingcebo bulala umfazi wakho,
sekuyisikhathi sekuyingqinamba mbulala umfazi wakhe ngampela bese uyasuka bese wenzani wena bese uyahamba umbulala umfazi umbulala umfazi awufuni it just that zikhombile lezia zithi bulala umfazi noma ziyakuduba zona uma zikuduba mase ziyakuvala wena wabona abaculi bengabe senkampanini eseduba eyishiya inkampani umphathi wenkampani uyayadube bese eyakuvala kuma contract wakhe ebese introduce kuwona nezilwane zisebenza kanjalo ngoba uhlulwa umfazi ziyakuduba zonke into ebeyivulwe izona nemali ebezikunike yona mase ziyayivala imoto obuyithenge ngenxa yazo mase ziyafa imoto thiwasala ke nomfazi wakho uma ungafuni ukuhlupheka bulala lo mfazi ngoba usazosiphazamisa uzochema nangampela bese uyayijuba ngizombulala kanjani bethi mhlinze njengembuzi ngoba siyalifuna igazi lakhe nampela bese uthatha umbese bese uyamzoma bese mase kuphela kanjalo yabo mhlawumbe uzomhlinzela emobeni noma ehlathini noma kuphi but into ebiyenziwa kuqala ngenhlanhla amaphoyisa manje ayabopha lento yokuthola leyo ndlela ayisekho njengamanje uyabo ayisekho abantu amaphoyisa ayabopha because alandela ubufakazi ngoba kusuke imoya isukilwa phela right ake ngiqhubeke indaba ukuze ngingakuphazamise because ngifuna uunderstand lento usumbulalile kumfazi bese uyacebaka ngoba angithi azisakhuzwa umuntu makuthi ye Cape Town ushone Cape Town makuthi ye Dubai makuthi hamba uye ko Florida uyoshaya imali ubiza abantombazane mhlambe udlu 150,000 to 200,000 a day ekugcineni kumele ulale nawo lamantombazane mangadliwa lo mali qede ungalali nalamantombazane ngeke uzukuthola ukuphumula because awukwazi ukwenza iwaste engaka kodwa bangayitholi into abayifunayo kumele definite ulale nawo mawuhlakaniphile uyawatshela ukuthi siyakuthanda masiqeda siyawola le hotel you guys are you all happy about that bese bethi yes we don't mind bese kudliwa utshwala sekuye emahotela mase fike yalalwa ke seyijabulileke nanso ke inkinga la iqala khona ngokuthi usubulala umngakho ngoba kade phazamisa nampela zanyuka izinto umkakho ke unengane yakhe nawe eninayo lengane ngoba ubulala uma wayo eyakho ke lengane ngifuna ukutshela kuya kanjani ekutheni bulala nengane yakho ngokuthi lengane yakho nawe izala ulo yamama umbulalile no idlozi lengane senganeni selizolwa lilwela uma wakhe ukuthi ubaba ubulale uma izihambi iye komalume iyosho ithi ubaba wabulala uma ngokuthi lengane iqhubeka nempi iyalwa nayo iyaphazamisa akusebenzeki ngoba lengane iyakhuluma lengane ilwa nobaba lengane ayimfuni normally kuba yingane zamantombazane ezenza leyo nto ayimfuni ubaba ilwa nobaba iyemkhuluma kambi iyamthuka bese ziphinda uthi uyangena esigodlweni zithi ilwane lengane yakho yenza ngingasebenzeki ibulala and ukhumbule umphakathi ubona kade uyenzela izinto lengane uyithengela imoto yingubo umphakathi uyitshela ukuthi uyayithanda lengane kade deep down lengane ilwa nawe awutshela abantu ukuthi ayimfuni ingane yami yabo ngenkathi ithi limoya umuntu osiphazamisayo manje ilengane yakho akusebenzeki ngoba ilwela uma wayo kumele ngenzeni pho ayife nayo ingena kanjalo ke indaba yokufa kwengane sekumele manje uthini wena yo eyami lengane endizalo yamama zithi bathi laba angiyibulali suyaqala akusavumi ibulali phela igazi lakhe egcinile sithi uma ungayibulali yonke lengcebe izophela ngoba lengane indlelelwa ngayo izogcina idayisa wena iyogcina ikubophisa izohlangana nezitha bese kuphazamiseka thina uthi asisebenzana bulala lengane sikunikeza u7 days bese ziyakutshela ngesithi hayike seku6 days ke manje zambi insuku seku5 days uma ziphela insuku ayibulalile siyahamba thina masihamba thina sivala yonke ingcebo bese kwenzele yona seku4 days seku5 days ami seku3 days seku2 days lapho usuyagula ufisa ngisho ukuthatha intambo uyibulala abanye bayayithatha intambo athi umuntu kunokuthi ngibulala ingane yami kungcono ngiyibulale mina avela ihilela umuntu uzwa kuthiwa umculo odumile uyibulalile usomabhizinisi uyibulalile ubani it's because uthathe isinqumo sento ejulile izinto ezikhuluma naye wamukela ingqinamba kanti lengane izophazamiseka ibulawelani lengane ibulawelwa ukuthi iyakuphazamisa